Sela engilithandayo, sela lam, sela lenhliziyo yami elikhuni, kodwa wena uyintshontshile, angazi kanjani, akusenani, uyintshontshe kamnandi kancane, uhleka nami ngihleka, kumnandi, sijabule yazi. Endleleni ngike ngahlangana namadoda abezibiza amadoda engemadoda ngesithupha, ecasha ngegama lobudoda emadoda. Le ndaba ixaka amadoda iyabikwa nami ke ngike ngambona efaka ibhlukwe njengabanye, emuhle ebukeka, ebemude enentshebe njengabanye, ngazitshela ukuthi enye yawo kanti uJudas uqobo lwakho uzako ngikhaphela, kodwa wena uyindoda emadodeni, ufakazi inhliziyo yami yazi. Uthando lasemandulo angilazi, ngendaba ngiluzwa ngilixoxela, kodwa nginesiqiniseko lolu akulona lesimanje manje oluncike kakhulu ey'ntweni eziphathekayo, imali, into zokugqoka, ukudla. Ngifisa ukugibela phezu kwendlu ngibatshele bonke njengecilongo, ngimpongoloze ngithi ngifuna ukuthi ngiyathandaza umdala sikelele uthando lwethu kulesigulo. Mina angifisi ngisho ukusinda kulokuhlanya, angifisi ngisho ukulapheka, ngoba ngiyayithanda indlela ongihlanyisa ngayo. Ngifisa uhlezi ukhona empilweni yami, enhliziyweni yami, uhlezi ungithokozisa. Asithokoze sithanda sami, ngoba mina nawe siqeda iminyaka kulo mfula ogcwalisiwe uthando. Asithokoze sithanda sami kule mkenenezo engacimekiyo yothando. Asizibusise sithanda sami, my all things nice, my fruits and chutney, my chicken and mayo, sithuthuthu sami sokujika emadrayini empilo, ncwadi yami yothando, mkenenezo yami yothando. Lalela, umanene uyakuthanda komadlokovu ngothandiweyo. Ngiyabonga, usamkelisiwe nene imbongi.